Kulu tukhalatha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili kezo mina kuveza nguthuthunga khumalo bathi ila sibona magumede mhlawumbe umuntu usemusha la ekhaya ngizophinda ngicela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare ikhono okukhulu kunakho konke bafethu. Nazi mama besibheka lapha nesenkezweni esibheka lapha nentokazi Welile umntaka mchunu lapha nevuke ngolakha kwinsizwa kuSmomoza lapha ngenkathi egadla kundleni zokuxhumana ku Facebook lapha kuSmomoza uyabhala ipost ethi Welile mchunu ukuphima Welile uyanqena ukusiqokela kanjena khona sifuna ukukubona mina noJiva kanjalo futhi nokhuba wasethi #imomosi aw kusobala namanje siyabona ukuthi ibhasi ibhaliwe lapha na wasefaka ithombe zabo intokazi ezimbili lapha kunguZimdolla umntakabiyela kanjalo nenye intokazi lapha engadaluliwe igama layo Welile ubese evuka ngolaka lapha na kwipost akithe ukukhipha lapha na kwiclip athe kuyidedele enkundleni zokuxhumana evuka ngolaka ekhuluma kanjena ke nayi iclip uzwele ukuthi Welile uPaule wathini. Ngihlangana nalabo gogo badayisa ngegolo mina mawubafuna bophakizwe laba aqonde ngani umtshetshe bafuna usuzofaka igama lami ungifunani ngampalela uqinise ngobuso ungijwayeza ubani wena ayisha wena sahluleki lesi ngicimbi ngekho mina wahlala ungifaka endaweni engingasasisha wahamba ngidayisa ngegolo mangivuka mina laba gogo laba baqonde ngani mawubafuna ubatshetshe bathanda usuzofaka mina phakathi le ngisha lena ngijwalabo namsifuni naSmomoza phuma kimi lolubende lolu. Hawu nale nje busomqosha ukuthi umkhova wakhethe simjwala masini ugodo ngobuso uyakrima suzodakelwa kimi ngoba ikekeso SMomoza uphume kimi singidekela sokuzokube nini wena ebaphaka igolo wena yini babafuna ngabaqozi usuzoba nabalisa ngami mongibonga hamba ngegolo mina ngijwayeza zoba lenja lena naleli gide ngoba engayindawo susilo ukucutha uzosifanela kimi. Hayi ngiyathemba uzwela lapha nokuthi Welile akadlali kanjalo Welile akabhedelo lapha nokuvuka ngolaka mangabe kukhona ngakuboni kahle lapha asiphendulele asidalebhelo mhlawumbe ke ukuthi nokwakho ukuphawula ngalolu daba ake siphinde futhi sihlala lapha na comment section siqade khona le ndaba ngathi ukuthi izona ezihamba phambili ngakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare ikhono okukhulu kunakho konke nisiphathe kahle nibe nosuku mnandi nithanda kakhulu.